ukuthi abaluleke ngaphezulu kwenkosi. Mehlanga nenkosi nje endleleni amakhosi ayiphoqa ukuthi abamkhulekela umantshi. Akazalwa ebukhosini, inkosi izalwa ebukhosini, kodwa yona ufanele ikhulekele umantshi. Ithini Nkosi? Siyakubingelela. Wakwezwa plondo. Sasehliswa isithunzi, hayi ukuthi sishoniswa phansi, sasiqedwa nya. Kwakhe umthetho ukuthi iParliament elizophatha. iParliament ukuthathwa nje abantu, hayi amakhosi. Iwona phethiso. Inkinga ke khona thina sinobufakazi manje. Umuntu ongeyona inkosi kunzima ukuphathizwa. Kunzima ngoba akayazi imithetho yethu ukuthi ihamba kanjani. Ngicabanga ukuthi kunensizwe ephethe njengamanje la eSouth Africa. Ayazi noma kuyasa, noma kuyahlwa, noma kunjani. Ayazi nokuthi uma wonile kufanele ukuthi uboshwe. Yona ayazi ukuthi uma uyinkosi nje uthi uphethizwe. Noma ungonani awuboshwe. Amaphoyisa namhlanje asaba ngisho ukubopha umuntu makabekwe kulezo sikhundla. Nabajaji athakana qala enalo akulona ke izwe lelo.